Ukhona omunye umuntu obusuthanda naye? Umuntu ngimfumane manje kudala. Bangase kubuya ngathi uhappy la ukhona manje. Ndingatsho uba ndi-happy kakhulu futhi ndizoyithini le nto. Ndiyena ndisam. Ngiyacela sithando sami. Ngiyacela. Siyazama. Oh. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kula kuphela kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandezulu. Le show lesibizwa ngokuthi iLove Back. So ke njengoba ubhuti wami engivakashele la kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu asamthanda and asafisa ukuthi aphinde abuyelane naye. So ke ula uzozama inhlanhla yakhe uzokasichazeleke kabanzi la behlangana khona beze befinyelela la khona bethi bayahlukana njengoba sela eshintsha umqondo ukuthi no lo muntu ngisamdinga eduze kwami. So ke ake ngithi ngizama inhlanhla yami mhlambe bazobuyelana mhlambe angeke bazobuyelana asazi asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Kunjani bhuti? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibonga? Ngowangubane mama. Mbomvu. Yeah. Kodwa ucicane wakho ngiyawubona khona. Hayi ungubane uphelele mama, hayi laba bangaphelele. Abanjani laba bangaphelele? Yibo la ubashwa bana. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngisuka ngapha Richards Bay. Oh okay, usuka khona manje njengoba la studio mhlambe uqashile la eThekwini? Ngiqashile ngaye eMlazi ngavi. Okay. Yeah. So ngicela ungihlaziyele nje kahle ubudlelwane bakho nalo sisilo ofuna ubuyelana naye. Bebunjani nisathandana and nahlangana nini? Futhi nahlangana kanjani? Futhi nahlangana endaweni ekanjani nje and kwase qala kanjani umdlalwane beni? Yebo mama, ukuhlangana kwethu kahle kahle ngasuka mina kade ngifunda ngomuntu ofundayo mama. Okay. So ke ukufunda kwami kwangiholela ekutheni ngigcina ngifika eMlazi ngomuntu oqashayo ngoba ngithole okusamatohwana. Okay. Ngoba vela ngathi masifunda suke sifundela ukuthi mhlambe sigcine sibe right ngokwempilo. So mangifika lapho ngiqashe khona hayi you right. Kuthi la ngalimbekela ngihamba ke ngiyothenga izinto zasekuseni zokuthi nami ngithole okuya ngasethunjini. iBlack Feast. Yeah, by Black Okay. Feast. So ke bese ngihlangana lentokazi lena. Mangihlangana naye hayi ngixoxisana nayo ke ngicele mhlambe ukuthi hayi sithi ukuxoxisana kancane. Okay. Ibe umuntu nje like ngathi ayithandisisi kahle hayi nami ngizame ke phela nami ngendlela yami ngoba nami phela hayi. Okay njengetsizwe. Nami ngizithembile hayi ngizame kuze kufike la ukuthi ngicela khona phela izinamba ezu10 lezi eziqala ngo0. Okay. Yebo mama. Hey. Yahlangana into. Hey, phela nami ngiyazama ukuhlanganisa njengendoda. Okay. Hey, igoloze lentombi le, hey. Iyanqaba neqhuma layo. Hey mama, hey. Hey. Okay. So ngizama ukutabasa nami njengendoda ayigcine enqabile ke nazi inamba ezu10 hayi. Bese ngithi hayi ake ngiyeke. Hayi kuhambe. La ukusiza khona ke sekusiza la kulezi zinto lezi ethintwaze network lezi. Okay. Yebo Facebook nayo yonke into. Oh. Kodwa mina ngimthole ku Facebook kahle. Oh okay. Wazi igama nesibongo. Yebo. Okay. So ke mangimthola ku Facebook, wathi Facebook asikho isidingo sokuthi umuntu aza kunika inamba zakhe ezu10 uyawazi ukwazi igama nje hayi ahambe licinga. Qonde kuyena. Ongenzeka futhi khona na ku profile yakhe mase uyibuka kahle. So ke mase ngimbona ke ukuthi awu nangu bese ngena kuyena ke. Yebo mama bese ngizama ukuthi hayi ngithi umqhafazela ke hey ngithumela umqhafazo. Hey mangizama umqhafazela ke kuphela usuku load respond phinde cishe kugcwala ipage efonini ngithi ukhuluma wedwa ne? Ngathi ngikhuluma nababonda la kodwa lokhu ngizama aphendule methanda aphinde futhi angaphenduli mengathanda. Okay. So ke hayi ngalokhu ngizama so kwase kufika la khona ukuthi ngilimale khona ngakule ngalo leya la kwa left. Oh ngasibona isibazi. Yini kwenzakalani la? Mama inkinga zomgwaqo mama Oh okay. Inkinga zomgwaqo mama. So ke manje uma sengilimala la bese ngiba umuntu olike awakhonka ke ingalo yonke lena.
bese ke ngiyafaka komabonakude la ngishuthe nje isithombe hayi shuthi bese yasibona naye lesi sithombe lesi ngipostile bese sithi hayi kwenzakalani la sekuyilapho ke mina esengithola khona i-attention yakhe Hey, okay. Siyasuka ke manje ke bese awu nami ngijabulele khona lokho Kwaqondana. usiyakwazi ukubuza ukuthi Kwenzekeni? Shuthu unendaba lo muntu. bese ngibona ukuthi hayi bese nami ngizama ke ukusheshisa ke ngichaze la ukuthi hayi kwenzakaleni. Okay. Ya size sifike la kulesi sima nami angazi ukuthi nami kwakungangenziwa yini ke ukuthi ngibe nobula phakathi ngicine ngithi ngimtshela indawo zokuthi mhlambe kunorafu phakathi yonke lento leyo. Okay. Inkinga yami inkinga into engisola ngathi kwaqala lapho. Ngoba kulimaleni kwami vele antu ngamchazela ukuthi okay kunemoto phakathi ngabala nabo rafu labo. So ke ngalike sikhuluma naye ke umuntu osoft ke hayi kwaya sa right ke hawu kwathandana. Nathandana ke manje. Wafika nje kimi ngivakashela angenzela ukudla angitreat kube right ngaze nga right mama. Mhlambe ngabe ingane bese ninazo? Hayi ingane bese ngabi nazo mama Oh, singabi nazo. so kwi family yakhe la ezalwa khona bayakwazi? Ngingasho ukuthi akunyena umuntu oke wahamba wayovela khona ngingasho kanjalo. Okay. But ke ngoba unodade wabo phela vele baxuka nodade wabo umuntu vele ukuthi hayi ngisho even kwanami mangithola intombi engaze ngizwa kahle ukuthi hayi intombi le ngiyangitshela banewethu khona engitholile lapha yabo. So bayamazi? Hayi. Oh, okay. Bayamazi banewethu. Mhlambe ke yini le eyenza ukuthi nizigcine ukukhetha nje ukuthi vele nihlukane kwenzakalani niqhathwa yini manje? Mama ngicabanga ukuthi mina ngokwami lesimo lesi isemali. Oh, okay. Ngoba manje kwathi kuhamba isikhathi ngoba ngikhulume ngoRaf. Sekuhamba isikhathi manje athi lento kuyo yonke lento le sekuphela iminyaka ewu2 uyabona ukuthi hayi lo Raf lo ngathi kwakhulume awukho la. Haw. Manje ngiqondi noma wayeze ngemali noma ngothando lapha engazi khona ke kodwa ke emva kokuphela nje kwalo 2 years lo kade ngilimalile ngikhulumile ngoRaf. Hayi kwalike waqala wahlehla ngizama ukukhulumisa sekubuyele lapha eqaleni ke manje ukuthi ukhuluma wedwa page lonke akaphenduli ngase ngibuka ukuthi hawo kwavele kwayinyanje kwamblock kwayonke lento kwaphela kwayinyanga. Mawuya endaweni la ahlala khona obungamtholi? Akatholakala kunzima nakho ukuthi nanokuthi phela muwazi kahle ukuthi okay right into mhlambe ayiphelanga kahle kunzima ukuthi umuntu umconfront like uye kubo noma mhlambe duze nakubo. Okay. Yebo. Kuzokwanzima. So njengoba sinikeza inamba yakhe sixhumanile naye simtholile ukhona njengamanje la studio. So uhlambe ngabe ukulungela ukuthi umbone ukwazi ukukhulumisana naye kahle usumbona? Hayi mama hlezi kwisifiso sami leso mama hlezi. Thini mlande ke? Yebo. Siyamcela. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke usisivumile sasijoyine and sizobona manje ukuthi siyawina noma aswini yini kodwa ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Kunathi Lapho njani sisi? ngiyaphila nami. Ngoba sibona Bakanjani? njani? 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 Yes. NJANI. Ha, ubuye kuphi? Was a Flagstaff, Eastern Cape. Oh, okay. Nina zithatha Sinazi. sithini za kanjani? Ojito masengo kuqaqana. Oh, okay. Ubhuti mas Ngiyamazulu. lejobula mbona. Hayi, ngithe mangivela ngakhona into ezixhuku. Oh, okay. Mhlambe kungaphezulu kwamandla noma hayi kungconywana nje. Hayi, ungaphezulu kwamandla. Njengoba ula Nkosi yami ubhalile kwishow le ethi iLove Back ngesimanga sokuthi uyafisa ukuthi aphinde ekhulume nawe nje esekubona ke manje. So ngicela umuphi isikhathi sakho isineke sonke umlalelo sikahle ufuna uthini kuwena. Waze bisho angakhulumi nami. Uthi uzamela uku-inboxa hayi kanye hayi kabili kaningi nyana nje kodwa ubese ithola sikhuluma yedwa wena ungarespond. So wabona mhlambe kungcono ukuthi eze la ukuze uzokwazi ukuthi akhulume nawe kubona ke manje. Sozo. Ngicela ukuphithana. Sithanda sami. Ngangisi isithando sami.
Ngiyaxolisa. Alright. Ngiyazi ubona kuyiliphutha ukuthi kugcine ingxabano yethu kube ngathi manje ngiveza ku TV. But bengasiyona inhloso yami leyo. Inhloso yami sekuthenini ubone ukuthi kumele ubaleka kangakanani. Yize leyo nto leyo sekulike ngi-expose. But ke bengafisi kube kanjalo. After uxolele. Ya ngiyavuma iphutha lingakumina. That's why ngize kuze kuhambe kufika la njengamanje. Ngiyacela ukuthi unginike ithuba ungivumele ukuthi ngichaze nami eside lami eside lami kuze uzongizwa phamba. Angazi noma kuzofika ngale ndlela engifisa ukuthi kufike ngayo kuwena. Hayi ngizokumamela. Ya. Ngiyazi ukuthi kuko konke okwenzakele. Kuwena kubuye ngathi mhlambe bewuxoka wathi. Akaze ngaxoka ngokuthi ngiyakuthanda. Nangicabanga mhlambe uyawazi lokho. Uyangithi uyawazi ngithanda kangakanani. Kwangesiko ukuthi ngiyaxoka. Nawe uyazazi izinto ukuthi ziyahambe ngendlela mhlambe uyothi into izohamba kanje egcineni ingahamba le ndlela ofuna ngayo. Ngiyayazi into engakuchazela yona ukuthi okay right ekulimaleni kwami kunama benefit athile. Yize kungasikhona ukuthi mhlambe angithi mina indlela yokukunqenqa ukuthi ozophila nami ngoba mhlambe ngilimele ngasho okay ngizothola lezi imali zakahulumeni lezi nakho kwayisatholakala manje nawe usumuntu onyamalalayo empilweni yami. Kanti empilweni yami ubalekile kumina ngifuna uqamba amanga. Nawe nje ukuthule nje ungathethi lutho kwazophelile into i-2 yaphela awukhulumi nami uthi ke ngokwenzakalani ngento zakho la angithi kulimele ngifama ushilo kimi uthi okay ihamba kanje into. Ya mama uqinisile. Kodwa manje mina angikuthathanga ngaleli khanda lokuthi okay wena ngoba ufike kumina wazwana nami ufike kumina ngoba mhlambe usuzwelele lika Raf noma mhlambe ufike ngoba uthanda mina ila ingazi khona mina manje ngoba musuthi wena ngwaye ngiyakutshelanga lonke iqiniso manje sengathi manje sukugcina uvela ngomuntu njengomuntu manje ngathi wena ungithanda kwakho ingoba ubuzwe elemali hayi ngoba mhlambe ungithanda. Hayi bengikuthanda mina ngithanda ukuthi sakuthanda but njengoba wena ungixokele angakhulumi lutho nami like awucommunicate ngathi if lento oyichoyo wena ayikho wani uze ngenye indlela andazi yabo. So mina ndabona ngathi ke ngoku kuyo yonke lento ndimi isilima. Ya ngiyavuma uqinisile mama. Ndim wena ukwazi ukucommunicate nami like uthethe nami. Ya. Into nokwenza lonto uzingathethi kanye from the start ke noma okay masithi ke ayikho okanye ikhona ayikho why ungangicommunicate ngayo ungakuthethe siyajola fine awukwazi ukuthethe ngalonto wena along the way along process yethu like it's John. Ya. Futhi nami engezela for imali ngithanda. Ya, ake ngivuma iphutha lami ukuthi ngibe umuntu ongabe open kuwena. Ugcine kubuye ngathi mhlambe angazi noma ugcine ubuye sengathi ubona ngathi mhlambe ngikuthembe wathi. Ukuthemba ngiyakuthanda futhi. Ngicela ukubuza manje. Mhlambe kulesi sikhathi nje bengisahlukane ngaso. Ukhona umunye umuntu obusuthanda naye? Umuntu ngimfumane manje kudala. Akudala umuntu ngimfumene. I-serious into yini? Ya ngasho ukuthi i-serious. Okay. Oh, shithi sekulike mina. Sengivana njengomuntu futhi oyisiphakamiso futhi empilweni yakho cause ulike njengamanje kuya nje umuntu indlela obeya ngayo buya ngathi uhappy la ukhona manje. Ndingathi uba ndihappy kakhulu futhi. Yo. So awusaziboni nje uphinde unezithuba futhi. Yabo thina njengabantu besifazane sike sikwade ngalendlela ukuthi umuntu siblock ama-calls wakhe simblock ku-TikTok, WhatsApp, Facebook kodwa sisuke sinalo muzwa lo othi ngimblocke everywhere akasakhona ukungithinta but
akenze imizamo njengomuntu othi uyangithanda akathenge ngisho noma iSIM card entsha angifonele ngayo ngoba nakho angiseyivanga ukuthi yakhe ngizobamba kanjani akenze something atshengisa ukuthi uyangithanda afake umfutho lapho. So ngiyazi ukuthi akukuphathi kahle ukuthi ukulethe emakhamereni ukhesha kwenshap angilo, but ngesimanga sokuthi usukumile wasibhalela wenza indlela thizeni ukuthi asikuthole asikubuyise sikulande sikubeke la. Lokho kusho ukuthini kuwena? Angifuqi ukuthi mphinde umnikezele ithuba angisho ngenkani, kodwa lowo mfutho nje awufakile ukuthi aphinde akwazi ukuthi usondele eduze naye. Mhlawumbe ngabe kusho ukuthini kuwena lokho? Kusho ukuthi usangithanda and usafuna ukuthi relationship. So ucabangani-ke ngalokho-ke? Angisho ukuthi hlukana nomuntu osumtholile, angisho futhi ukuthi mali ngesimanga sokuthi sekufike yena ekubeni wamnikeza ithuba wenza izinto zakhe. Ngiya-understand lokho, mhlawumbe ngenza ukuthi lothanda naye manje akazaza kwenza izinto ezirong nisa-right. Angisho ukuthi asingene kuyena, ngibuza ngalo oZinto usho ukuthi mhlawumbe ucabanga nje emva komfutho asewenzile umngaka. No. Ingxaki ngoba nje i-relationship ndizoyithini le nto. Yena ndisam. Ngiyacela sithando sami. Ngiyacela sithando sami. Ongipha ithuba. Ngiyazi angibanga umuntu o-right ekuqaleni. Kodwa ngiyakuthembisa njengamanje ukuthi ngizoba lo muntu omdingayo. Wathi futhi into engekho nakhona ndihlukana nomuntu endibonayo ukuthi ngisi-right ngoba wena ngosufikile kumele le nto bengigxume. Kumele ngigxume-ke manje mina. Angizile ngokuzokuhlukanisa nomuntu othi uthandana njengamanje. Ngenze njani? Njengamanje ushole okanye uzoyibona angimazi. Ngiyakucela ukuthi ungiphe ithuba ngibe nawe. Ungiphe nesikhathi ngiyakucela. Angilwisani nakho konke. Senginganjena kodwa. Angilwisani nakho konke. Ngiyacela. Ngiyacela manje. Uyasmile, ashuthi qinisa lapho-ke babo. Qinisa lapho impela. Uyasmile. Ngiyacela. Siyazama. Oh. Kunkulu. Ay phambi. Ay phambi. Sekolisi. Yeah. Ufila kanjani? Yo. Ungaphinde wenze into wrong, please. Yo. Ungaphinde wenze into wrong. Yo. Ufila kanjani? Hayi ngizizwa ngijabulile yo. Yo. Ngicela umshiye namazwi-ke ayisithembiso sokuthi wena usuzoziphatha kanjani from now on. Usiniqhubeka phambili, asizomqambela amanga manje, uzomphatha kanjani. Yonke lento umshiye nesithembiso esizohlezi siwumaka enhlizweni yakhe. Engakusho sithanda sami. Akukho engakunika kona okuningi. But ngizokunika ngaphakathi kumina. Okungunaphakade. Akungonaphakade. Angifuni ukuthembisa izinto eziningi ngoba egcina yakho konke uma sesingafezeki kophinde kwenzeke yona lento le. Njengamanje ngifuna ukuthi ngikuthande, ngikuthembe, ngizama ukusupporta ngayo yonke indlela mhlawumbe ofisa ngayo nawe ukuthi ngikusupport ngayo. Nawe kodwa-ke ngifisa ukuthi nawe ube open kimi. Sizama ukusizana ngoba la kahle sizama ukubuilda something eyaphambili. Njengamanje siya-rebuilda but ngiyacela ukuthi kulokho urebuilda wethu si-rebuilde into e-right. Ngiyacela. Ngiyakuthanda. Ngiyabonga kakhulu kanjani ukuthi usihloniphe ufike. Ngiyazi ukuthi bungazi ukuthi ubizelwane. Kodwa ngiyabonga nje isikhathi sakho, isineke sakho, sokuthi uvume ukuthi ufike la uzophinda ukhulume nobhuti. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi usuyibekile nje ukuthi ngiyahlukana naye ingunaphakade, kodwa-ke ngiyajabula kakhulu ukuthi usinikeze ithuba lakho. Jabula mina. Awusamuhle nesiphongo. Esakho wethu.
Ngiyadlala. Okwamanje ngicela ukuthi ni-enjoy impilo yenu. Khohlwani nje ngopartner, angisho kodwa Nkosi yami ukuthi ngikhuluma kancane. Uzungixolisele Nkosi yami, ungixolisele. Angikhulumi kabi but ngiyajabula kakhulu. Ngiyakubongela bafu. Yebo mama. Phathe kahle. Inhliziyo Ithi lokubhaka. Okay. Mbukela bekhaya. Uzobuya wangizange ngiphathe kahle. Uzobuya. Mbukela ngiyathaba uSilandi izibonelile ukuthi ucu usisi lusamlingana. So ke mina ngiyazi lento siwinile kodwa ke sobabhukhela ke i-picnic bahambe bayokhuluma ngothando lwabo baphinde bazama ukuhlanganisa impilo yabo bobawu2 asazi mhlambe somenyo nje umshado ngelilanga angazi Nkosi yami ngicela ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngiyensela kakhulu le i-love back bye. Is there Black Life TV?